ngicela ukukhuluma phakathi kwabangcwele. Ungqondo sonke la ekhaya la emagadeni. Lana phakathi kwethu ukuthunga izwi thwanazisa ukuthi lawa ngiyanazisa ukuthi sinoMengameli wezwe laseNingizimu Afrika, uMnumzana Matamela Cyril Ramaphosa. Ula phakathi kwethu bayasithanda-ke vele, sikwazi lokho. Nathi siyabathanda futhi. So-ke sicela ukuthi uba uRamaphosa simnike ithuba athi sanibona sothi yebo Ramaphosa. Sothi yebo Cyril Ramaphosa Matamela. Ubingelela inkosi yamakhosi. Ngibonge leli thuba anginikeza lona. Ngibonge futhi amakhosi akhona lapha. Ngibonge nabafundisi, nabavangeli, nabashumayeli, nani nonke lamaNazaretha. Ngibonga leli thuba ngoba namhlanje ngifike ngenxa yezizathu ezimbili zintathu mangasho. Yokuqala ukuthi ngibe ingxenye yalenkonzo yalo mhlangano, nami ngibe khona makulokuculwa uthandazwa la esontweni likaShembe. NgoJuly bengikhona, ngathokoza kakhulu ukuba nani. Ngithokoza kakhulu futhi ukuba nani ngoJanuwari unyaka mawuqala. Isizathu sesibili ukuzothatha ibusiso. Zothatha ibusiso unkosi yamakhosi. Njengomongameli walelizwe ukuthi zonke izinto njengoba inkosi yamakhosi ishilo zihambe kahle, kube nokuthula la eNingizimu Afrika. Kubo bonke abantu bakithi baphile kahle, labo abafuna imisebenzi bayithole, labo abafuna ukungena emfundweni bakwazi ukungena, zonke izinto zihambe kahle, nalolu khetho oluzoba khona kulo 2024 luhambe kahle. Yileso sibusiso engithe ngizosithatha lapha. Ngihamba manje sengithathe leso sibusiso for bonke abantu bala eMzansi Afrika. Ngiyabonga kakhulu. Isizathu sesithathu ukuba lapha ukuzothula ireport. Inkosi yamakhosi yathi ngoJuly ngila yabeka izicelo ezithize kimi. Esokuqala beyilesi sokuthi sithole i-loudspeaker nalombhobho esikhuluma ngawo manje ukuthi yonke into ekhulunywa lapha izwakale kahle. Lokho kwayenziwa. UMdumiseni kaNtuli ohlezi lapha eduze kwami wakuletha wazokuthula lapha kunkosi yamakhosi. Ireport yesibili, inkosi yamakhosi iye yathi, Mongameli weKongolosi, sicela ukuthi sibe nezakhiwe lapha, ngoba ziyadingeka izakhiwo lapho abantu bazokwazi ukuthi bakwazi ukulala khona, bakwazi ukuthi bazincede khona,
ezikhona manje akusizakhiwo esingathi siyaziqhenya ngazo. Ngathembisa kuNkosi yamakhosi ngathi sizawubona ukuthi sizayenze njani na. Namhlanje ngilethe ireport nezifanekiso zokuthi izakhiwo ezingakhiwa zingaba njani na. Inkosi yamakhosi ithe kungcono lokho konke kubekwe phambi kwamakhosi, phambi kwabafundisi, phambi kwabavangeli, bakwazi ukubheka konke. Bathi mabekubhekile bazobuyisa ireport ephelele kuye uNkosi wamakhosi. uMdumiseni Ntuli uyena ke ozoba elekelela yonke leyo nto, ayibeke phansi phambi kwamakhosi, ayibeke phambi kwabefundisi nabavangeli, bakwazi ukubheka yonke le project. I-project ecabanga ukuthi ngabanhle kakhulu yokwakha izindawo eziwu-1000 ezingakwazi ukuthi omama nabobaba bakwazi ukuthi bakwazi ukubeka inhloko khona uma kunemisebenzi yesonto lapha. So lokho ke kumsebenzi esizimisela ukuthi singawuqala noma nini, kodwa sifuna ukuthi lawo makomiti esonto abhekisise yonke into, athi maqedwe ukuyibhekisisa kahle ayonika ireport kuNkosi yamakhosi. uMdumiseni uzobe khona esebenza nabo uma sesithole imvume yokuthi le project iqale ingaqala. Nalabo esiye sabathola abasearchayo, ama-engineers nalabo bama-architect, bayebeza lapho bazohlola umhlabathi, bahlola nendawo, babona ukuthi namanzi angakhishwa kuphi. Konke sekuhleliwe, sekusale nje ukuthi zonke lezo zinto zethulwe kulamakomiti, zithi ukudlula lapho ke ziyobekwa kahle phambi kweNkosi yamakhosi. uMdumiseni Ntuli uzokwenza lokho naye nabanye abayinkokheli zesonto, bese uma kuvumeke konke umsebenzi uqale ke. Mina ke ngizothanda ukuthi ngibuye lo msebenzi soqaliwe okanye uma sewugqithiwe ngizobona kahle ukuthi kusetshenzwe njani, ukuthi nabantu balapha bakwazi ukuthi bathole imisebenzi ngaleso sikhathi makwenzwa konke. Ile report engilethile ngibeke phambi kweNkosi yamakhosi. Ngiyabonga ke ukuthi ngithole ithuba lokuba lapha ngizoba enkonzweni nami. Ngiyabonga, ngihamba ngithwele izibusiso ezinhle kakhulu. Ngiyabonga.